Sikubingelele sikwamukele ku-UMN TV channel. Lokubingelelayo ngumsizi ngumfana kanjanga sengiphuma phansi kwaNongoma. Ngithanda ukubonga kakhulu abantu asebesubscribe ku-UMN TV channel. Ngiyacela ukuthi nawe ungaka-subscribe ngicela usubscribe. Namhlanje ngikuphathele umlando kaMGQUMENI ukuthi uMGQUMENI kungani ebizwa ngomfana kaMahawukela. uMGQUMENI lapha wayekhulumela khona ngokwakhe echazisisa ukuthi kahle kahle kuze kufike la ekutheni ebe ngumfana kaMahawukela kuza kanjani. Nanokuthi uMGQUMENI kufika kanjani ukuthi azibize ngedla amanzi azibize ngegcokama. Ngethemba ukuthi uzomjalela kakhulu inkulumo kaMGQUMENI. Ngiyacela ukuthi lapho ekhaya usubscribe ku-UMN TV channel, uqhubeke nokubuka izinhlelo zethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ulike, siyabonga. Ya kusho ukuthi ngisekhona lapho ke kuthe makhamba ke la ku music ngilo ngikhona nje ke ngadibana ke nje ke nengqinamba eziningi ebezizehlo ezimbi ke mhlambe ezinye, kodwa ke bengasilona uphuthu olungibindayo ezinye zakhona. Into eyenza ukuthi ngithi bengesile uphuthu olungibindayo ngoba bengikwazi ukuthi kulawo manzi bese bengibekele wona ngifike ngiweqe ngiwelele ngaphesheya. So njengoba bese ngeke ngabonga kubalandeli, namanje futhi ngibonga ngiyanconcoza ukuthi babelieve kakhulu kimi. Ukukholelwa kwenu kimi kungenza ngizizwe ngiwumuntu ongcono kunabanye. Empeleni angicula umculo ohlukile kuculwa abanye abaculi noma omaskandi bamanje. Ngicula umculo ofanayo nowabanye, kodwa ke kuye kube nalento engithokozisayo ekuthiwa istyle sikaMGQUMENI, okwaziyo ukuzwa ukuthi le isidi kaMGQUMENI. Ongeke ke futhi abe khona omunye uMGQUMENI noma ngadlula emhlabeni. Bayofika abanye abangcono kunami, kodwa akekho oyofana nami ngempela ngoba nabanye abedlula akazange bebikho afana nabo. Ngiyajabula kakhulu ke ukubona mangibona abantu bejabula ngaleyo ndlela, bejabulela istyle sami nomculo wami engwenzela bona. Mhlambe ke ngingathanda ukuveza la kuleli phuzu elokuthi into eyenza ukuthi ngithi ngingumfana kaMahawukela yini. Nabantu abaningi banokungibuza leyo mbuzo abajoyine umculo wami sekumanje. Mhlambe njoba ngeke ngichaze kwama-DVD amanye awedlule, uMahawukela kimi ube umuntu obecisha afane nobaba noma bengisuye ubaba ongizalayo, kodwa bekungumalume wakubo kamama, umama ozala mina, umama wakaMseleko. So impilo yami yonke nje ngichithe nabantu bakaMseleko okuyibona abangifundisa impilo, bangenza ngakhula ngaze ngaba ngaka. Umndeni wami ubukhona, futhi mhlambe abanye abantu banongaqondi ukuthi into eyenza ukuthi ngiphile nabantu bakaMseleko ekhaya komama yini. Kusho ukuthi mangikhula mina ngalesikhathi ngisemncane, abazali bami baye badlula emhlabeni. Ukudlula kwabazali bami kwatholakala ukuthi umndeni wakithi oqondene nami uqobo awusekho, usuhlukene ngokudlula kwalabo beqondene nami. So kwangiphoqa ukuthi ngibuyele esandleni sabantu basekhaya komama, lapho engafike khona ngaphila nogogo onguqala edumisa, uMasibiya nomkhulu uDikadika, okuyena muntu ke engiye ngithi mangikhuluma izinto eziningi la engomeni ngilo ngimfaka. Abantu abayigugu kakhulu kimi ke labo. Nje ke ngehlahla inkosi sangibolekile bona kwalezi insuku. Nje impilo yami ke kuye kuthi noma sifika isikhala sabazali ngizwe nginokujabula mangibona bona ngoba babazali bayikho konke empilweni yami. Kusho ukuthi ke mangikhula ke lapha ya kwaMseleko ekhaya komama, uMahawukela kube umuntu obekhona kulowo mndeni lowo. So konke okuningi ebengikufunda kubona asababadala kunathi njengomalume bami ebengiphila ngaphansi kwabo. Nje ngithe mangikhulayo ngajoyina umculo wakhe ke njengomuntu obekade ecula emaqenjini abewacula, wangemukela nje wangifundisa ke izinto eziningi. Ngaba umculi ke nami. Bengadumile ngalesikhathi ngisebenza naye njengabo bonke abaculi abanye abasebenza nami abangadumile ngangami. So bebengazi nje abantu abambalwa ngaleso sikhathi. Kubantu enganginabo ngaleso sikhathi leso sinoMahawukela ngebhadi ke uNkulunkulu usephucile bona. Namhlanje sisakwazi ukufakaza nabo. Sekusele labo nje abambalwa ke mhlambe abangazange besebenze noMahawukela kodwa abangabalandeli bakhe. Oseyewuzwe ke mhlambe ke bekhuluma ngegama lakhe besho lokho nalokho.
kuze kugcine sekufika kulombuzo ke ukuthi kungani ngithi ngumfana kaMahawukela. Ukuthi ngumfana kaMahawukela angizalwa uMahawukela, umalume uMahawukela. Ngingumfana kaMahawukela ngoba ngifundiswe uyena umculo futhi kubantu mhlamba abafunda kuyena. Mhlambe ngathi sekusele mina ngedwa osenensila kaMahawukela. Ngaphandle kwalaba ke abasebecula mhlambe eminye imiculo ehlukile kodwa baningi abantu abafunda kuyena. So ke ingakho ngithi ngumfana kaMahawukela ngani ngoba ngisenaleya nsila yesitayela sikaMahawukela ngoba ngafunda kuyena. Ngiphinde futhi ngibuyele la kwidlamanzi. Abantu abaningi banokuyibuza ukuthi mangabe ngeke ngithi ngidlamanzi kangaka ngoba ngine CD engibizwa ngokuthi idlamanzi engeyami. Ukuthi ngisuke ngichaza ukuthini. Idlamanzi ngesingakithi ke ukuthi indawo ayifane. Thina sazi ukuthi umuntu esimbiza ngedlamanzi umuntu oyithandayo ngaso sonke isikhathi ohlala esondelene namanzi egeza, ongagcini ngokuwaphuza kuphela noma mhlambe ongagcini ngokunquma inkukhu maya phakathi kwabantu. Yimi ke loyo osondelene namanzi ngaleyo ndlela. So ke ngaso sonke isikhathi umuntu oyithandayo ade sisakhula bese sibizana ngokuthi idlamanzi, igcokama, igeza into enjengaleyo. Sizama ukuveza mhlambe indlela ayithanda ngayo lo muntu okudlula laba abanye mhlambe ke akasondelene nabo ngaleso sikhathi. So ke nami ngagcina mhlambe ngivela ngalelo gama ke ensizweni engangikhula nazo. Kushuthi ke ngagcina mhlambe ngilisebenzisa ngoba ngumuntu oculayo zonke izinto ebezenzeka kimi nezenzeka kimina ezinye zakhona ngiyiveze emphakathini ngaba lidlamanzi ke. So mhlambe ke abantu baye beyibuze ke noma kuqhamuka imibuzo ukuthi idlamanzi yini. Cha, idlamanzi umuntu oyithandayo kuhlukene ke phakathi kwedlamanzi nendlamanzi. Indlamanzi umuntu ophuza utshwala kakhulu nje mhlambe ngolimi lwenhlamba esingathi uyisidako. Indlamanzi ke leyo. Kodwa idlamanzi umuntu oyithandayo ogezayo. So mina ngilidlamanzi hayi indlamanzi. Angisilo ngempela indlamanzi. Kuyiqiniso ukuthi angiseli indlamanzi kodwa ngiyidlamanzi. So ke bafowethu lapho engikhona la ningibuka khona ngiyanithanda kakhulu futhi ngiyanithembisa njobe ngeke nganithembisa ngisazo lokhu nginiculelile. Ngaso sonke isikhathi sokuphela konyaka uMGQUMENI uzobe khona. Maphakathi nonyaka azobe khona ama-album afana namagcokama abakwethu idlamanzi kanye namanye nje ke niwaziyo. Ngingathanda futhi ukubonga ke sengivalelisa. Ngingathanda ukudlulisa kakhulu ukubonga kubantu abanjengo Mfiliseni Magubane. Mfiliseni Magubane omunye wabantu esengeke ngasebenza nabo. Ngangiyumlandeli wakhe ngikhula. Ngaze ngagcina ngilitholile ithuba lokusebenza naye. Umuntu omdala kakhulu kimi kodwa indlela esisebenza ngayo naye inhle kakhulu. Abantu abaningi bebengangazi mangakhuluma iqiniso. Igama lakhe likhulu kunelami. Kodwa ke kuthe mase ngisebenze naye kwaba nalezo ndawo lezo engikhona ukungena kuzona bebengangazi. Ize ke mhlambe ungangazi kwabo la bantu la bengasho ukuthi mhlamba ngiculi kahle yini. Bengivele ngicula ngalendlela engicula ngayo kodwa ukuthi mhlamba umculo wami awufinyeleli kubona ngoba njengoba sibaningi sesiyabaculi khona akugcina ungafiki khona. Kodwa ukusebenza kwami noMfiliseni kungisizile kakhulu. Baningi ke abantu engifisa ukusebenza nabo. Ngeke ngithemba ukuthi mhlambe kuyophinde futhi ngithole olunye usizo njengalolu. Kanjalo nabasemva kwami futhi ngiyafisa ukusebenza nabo mangabe inkosi ivuma nabethola usizo njengalolu. Nihleli nje ke lapho ningihleli khona ningibukela ngiyabonga kakhulu. Engingakusho ukuthi phambili ngumculo wangempela. Phansi ngalo kuzenzela nalo bugebengu ngoba lelo hlathi ohleli kulona kuyothi mase kusebusika abafana sebegodola bese bethungela umlilo lishe. Uma lisha lelo hlathi lelo ohleli kulona uthola ukuthi awusakhona ukubuyela kini. Ngalesikhathi ucela inkosi eyalelozo okulona ukuthi ayikubuyisele kini into nayo enamandla bese ugcina usuyayixeka. Ngakho ke thengana umculo wangempela nenze wona bafowethu. Kakhulu labo kuhamba yekani ukuthi nenze lezi zinto enizenzayo emculweni wethu ngoba siphila ngawo. Ziphatheni kahle. Siyabonga kulabo asaqhubana nokuthenga umculo wangempela. Ngiyabonga kakhulu ngiyanithanda lapha emakhaya. Bye bye.